Ngikubingelele mbukeli kimphinde kwamukele kwesimanzonzo sikulethela zona indaba ifika ngaso-ke isikhathi. uMax-ke umfuka amakhanya ukhuze laphana-ke uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ngokungena-ke laphana-ke udaba lwabakhwanazi kanye nakhona laphana-ke amancube njengoba-ke kubangwa sona-ke isihlalo sokuba ubukhosi noma-ke sokubamba laphana-ke ehlelweni sobukhosi mbukeli-ke. Ividiyo kaMax elandelayo ngizokufakela wona mbukeli echaza ngokwenzekayo laphana-ke noma-ke okwenziwa uyena laphana-ke uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi esimazi kakhulu-ke laphana-ke ey'khundleni-ke zawo-ke amaphoyisa. Uthi uMax-ke umfuka amakhanya mayechaza yena-ke uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uhamba nabesayidi laphana-ke lakhe laphana-ke abakwamkhwanazi mbukeli. Kunike nansi-ke ividiyo yakhe-ke uMax umfuka amakhanya ekuchaza konke lokhu esengithe ngakubeka ngakho-ke esithombeni mbukeli. Siyabonga. Namanje futhi ngisaphinde ngiyasho ngithi ngiyakukhuza Nhlanhla Mkhwanazi, ngiyakukhuza ndoda yamadoda. Lolu daba labakhwanazi kanye namancube ulungena nge-wrong approach. Nhlanhla Mkhwanazi ulungena nge-wrong approach, ulungena kabi, ulungena ngokuchema. Uyabona wena Nhlanhla Mkhwanazi, ngikulalela kahle mawukhuluma, ufike ungene engazuthi uyiphoyisa. Down the line, along the way bese ishintsha inkulumo ebese uba umkhwanazi. Manje leyo nto Nhlanhla Mkhwanazi iyasixaka siyisociety. Mawiqala indaba yakho uyiqala njengephoyisa elizobheka ukuthi ngabe akukho ni la kuphulwa khona umthetho, elizoqinisekisa ukuphepha. Kodwa mase sikulalelisisa kahle sewuqhubeka ukukhuluma, ubese ushintsha lengubo yobuphoyisa uyigumule bese wembatha ingubo yabakhwanazi. Ulungena ngokuchema Nhlanhla Mkhwanazi lolu daba, ulungena kabi. Asikakhohlwa njalo Nhlanhla Mkhwanazi ukuthi wena uthe ufungile under oath waqambela uBhekicele amanga. Ngesikhathi usawaqamba lamanga besithi thina society ukhuluma iqiniso, saze samzonda uBhekicele, simzonda nanokuthi wayekade sibize ngeinunu. Uthe sewubona wena Nhlanhla Mkhwanazi ukuthi uBhekicele ukuprova lo wrong, amanga akho aseyabanjwa, wakhokhoba wagijimela kwabezindaba wayokwenza i-public apology confirming ukuthi under oath you lied about Bhekicele. Wakhokhoba wagijimela kwabezindaba while uCele esakhuluma esakwipodium ebamba mangakho, wena wagijimela ngapha kwa left kwabezindaba wayoxolisa uCele ngoba amanga akho esebanjiwe. Asikakakhohlwa lokho. Wena vele isazokubuyela ngoba waqamba amanga under oath, wabuya wazokwenza i-public apology. Sisalindile lelo cala ngoba ukuqamba amanga under oath icala eSouth Africa according to the constitution. Namhlanje nalo udaba olubucayi lomhlaba phakathi kwabakhwanazi namancube. Amancube akhonjwe umunwe kangangezwe lakhe, umnikazi wezwe uyena okhombe umncube. Esikhundleni sokuthi wena Mkhwanazi uqhamuke uzoqondisa igwegwe, uzobheka ngapha ubheke ngapha, ulumbanise ubheke ukuthi obani abenza obani mhlambe engathi bayashayisa, uzama ukubuyela back eNdlunkulu ngoba uyasho ukuthi isilo sakufonela. Engabe wena uqoqa ubufakazi bokuthi yini eyenzakalayo phakathi kwalezi izwe zombili ebese uhambisa ireport kuyisilo.
wena ungena uyachema lana uzothi inkosa umkhwanazi umhlaba wabakhwanazi. What about umunwe wesilo okhombe uncube? What about umunwe wesilo? Okusho ukuthi awusawu respect manje umunwe wesilo okhombe uncube. Nalapho asisho ukuthi oncube ba right, asisho njalo ukuthi oncube ba right, asichemi thina. Thina iyodwa into esishoyo sithi akuvele iqiniso siyochema neqiniso thina. Okwamanje in respect of umunwe wesilo okhombe uncube wawusumsikela indawo. Uma nina bakhwanazi nikuphika lokho nithi le ndawo yenu, provani lokho. Uproveni ukuthi eyenu kusukela kuphi kugcina kuphi, nikusho ngani lokho. Hayi ukuthi wena phoyisa uzongena uzochema. Ufuna ukusebenzisa ama state resources ukuthi ulwizimpi zakhe ezipersonal zokuthi wena umkhwanazi. Leyo nto sithuli sibhekile siyisociety. Sithuli sibhekile enhlanhla mkhwanazi ukuthi wena ufuna ukusebenzisa ama state resources ukulizimpi zakho ezipersonal zabakhwanazi. Ngoba phela ama state resources akona okulwizimpi zesibongo sakho. Cha, awokusiza umphakathi. Manje wena ususebenzisa ama powers nama resources estate omphakathi ukuthi ulwizimpi zakho zesibongo sakho esipersonal. Leyo nto hlanhla mkhwanazi ngiyakukhuza kuyo namanje anginandaba ukuthi abantu bathini. Nami uyithemba lami, nami ngiyakuhlonipha ngiyakuthanda, kodwa mawubheda ngizokutshela ngoba mina ngimeqinisweni, angimi mina kuma feelings. Mina ngilandela ama feelings wenhlanhla mkhwanazi, ngilandela iqiniso mina. As much as ngikuthanda ngeqiniso, angikuthandi ngama feelings. Ngoba ngindoda mina. Angisona isiyoyoyo sesitabana. Angikuthandi nje ngama feelings, ngikuthanda ngeqiniso. La wenza khona iqiniso ngiyakuthanda. La usangana khona udakwa ngizokutshela mina, ngizokutshela. Bayawuyeka la ingcela mthondo lezi ikhotha mdidi lezi ezigcwele la ku social media zilozi zichema nawe noma sowubheda. Bayawuyeka mina ngeke nguyeke hlanhla mkhwanazi kulento yabakhwanazi namancube uyabheda.